sami. Ngifakele njele mina angisafuni kuye emathandweni. Izinkondlo lezi azikho ngaye imsiko othando kodwa eminye imbala mina nakho ngikhumbuza ngapho inhliziyo engenacala akhuluma inhliziyo enothando. Kanti wena umsizane umnikazi. Ngisho ngoba ngithanda ngane nomama ngikhuluma iqiniso ngifunga nathi isitrom mina ngifunga baba ngazi kwenzakalani. Uthando manje ngithumela kumina ngihambisene nezilanyane ezolozi ngihola endleleni zingitshela zingikhumbuza ngithanda kanjani ngomizwa nje nakho ngigweba udili kajela uthando lothando komunye ningakapheli wathi omunye sibale nkonje evusa umzimba ekufeni kwenyama ngisaba nokubheka. Uthi kimi lowesifazane phela mangibheke emehlweni wasi wakhiwa kapha. Uthi ufana nsene nobaba mfana uhamba nenhliziyo ongasala ngikhulisa amathamba akhe. Ubafana makwenzeka niboyitshela emzimbeni thiyabizo malibeni. So lokho nhlanhla mhlongo namachobe belandole emaconi kanjani wathi azoshoda idumzo othanda emhlabathini. Wathi omunye mina ngife ngiphila. Uthi makwenzeka ngizokudwebela isithombe somzekelo ukufo okuphilayo. Imina lo ngqoma sekuzokwenza amathando ngiyithune lihambayo. Uthi inhliziyo yami sihamba ithobela namalayo noma ngayiluphi ihlobo lomfana ngani nomina othanda ngendlela erong okanye ngithanda abantu abarong kube kuyini ongayenza umuntu ongazathi ufunani. Ngoma sethi uyajikela umuntu uyajika phila wangenza ngahluleke ukuthanda omunye umuntu ngaphandle kwakho. Ngumkhumbula ihekeba lencwadi kaNembezo ongibhalelele umhlobo ngamagama amnandi. Amagama ocubuze ngawo lapha namfana angenza ngakholthi nothando. Namhlanje ngisiphethe isambulo sokuthi kuyenzeka abantu abami kenze kwelesilise lengisamagama othi inhliziyo ibingekho. Ngisocial lokuloba kanti ngikhala kakhulu embhalweni ngathi ngangithi nami banamanga ngesikhathi bengidlalela igingane ekhala incengcese. Khuluma ngingcoma mina emncaneni bami ngiyibiza ngeso namhlanje ningangibuza ukuthi ngibonani ngamehlo ngibona amanyala abantu abanohamba nabafana phambi kwabantu abadala. Sesibudle kakhulu ke nomhlaba. Sesivelele ngisho ekuphekeni kwami. Kushintshe yonke into kwaze washintsha ngisho izakho ucobuhlo phamba ngahlanu odadewethu basibhanqene nabani umtshele ngelo wafika nomjolo ingakhululeki kakhulu ngazibisa mfuni futhi masingamthola ngeke ezayifisa indaba kanti nezulu ngisigcine sithi induku endleleni igalo ezizweni yobe ezulu namhlanje ngizoxolisela izulu bese ngakayiboni lento ephuzwa izinduku emazweni khuluma inkondlo yami kunini manje nanti akungasefuni koshonela ilanga ngathi namaciko ngizongena mina esandlani ngisafuna ukuyogumba imkhonto onhlanhla mhlongo ngocofu wamkhombe inkondlo ngitshela mina inkondlo kanti wena wafika wathina abantu ngesikhathi sikuthumile thina imbongi ngisho ngoba kumnyama lani thina amaciki ijele engahloniphekile ukho sikhala ngakho sikhalela ngokuphumelela ngisho bonke laba basaba lamaqiniso wabhalayo njalo inkondlo make yagibela estage bathola ithuba lokuchama abaningi ngitshela mina inkondlo kanti wafika wathina abantwini ngasikhathi sithumile thina imbongi bengisathi ngithi ngihaye inkondlo wasumuntu esifazane bethi ufakaza le ndaba ngesikhathi inkondlo ngihlasa phansi yathi abantu besifazane sisakhuluma indaba esirious nanizokeni isimila kancane kingayini ngisho kakhulu ostabeni nazi nomehluko noma seliphuma noma yashona ilanga lakini kuyafana nje manisuka lapho naqathi indlela esinithanda ngani indlela esithanda ngayo ibhola mabhakani ngalezi inkondlo zama ngishayi kangenazi inkondlo kanjani kingathina imbongi sani ngezigunya lokubhala noma ngayinthina sakhetha ukubhala ngalezi imilo zeni ezincane kanti ke lwana ke uliyana umngane wami emanga akanakhona ethini ngwanazi inkondlo lezi phambi kwenu wakwayizama zamehlo kodwa izolo isimanga sokuthi unekhono lokubhasha usazonke amaresi abafana thina salethe kodwa manje